Kaizer Chiefs ibhola bayiphakamisa, yacengwa, yabekwa phansi ibhola ngaphakathi ebhokisini, wathi wabetha Solomons oskwarisha ibhola enhle, yaqala emnatheni. Sompempe wathi iyo mabhemu, 1-1. Sekusele imizuzu emithathu, 3 minutes left. Dylan Solomons, nqaku lakhe lesibini kwi-CAF Confederations Cup. Inqaku lakhe lesibini. Engaba uyayisindisa i-Kaizer Chiefs emlonyeni wengonyama. Bhola etretshwe kakuhle nguModi, ibinguVilakazi. Unozinti wayibamba wayiyeka la bhola, yamtshisa, ayisikwarishile kakuhle la bhola uDylan Solomons. USilva, uDa Silva uthe efika kwathiwa seyingaphakathi mntanam. Usompempe senyole kakade, sithi mayoqala ku-center line, sesithi la bhola mayoqala ku-center line. Nqaku elihle ne-wingback yamakhosi.